Umzala ngathola ukuthi ubekade ejola ne-boyfriend yami le eniyaziyo-ke nani njengoba wazi ukuthi wasengithembisile vele ukuthi uzongilobola. Ngase ngithola ukuthi hawu nangu umzala manje selala naye. Ngenxa yokudinwa-ke nami ngokuthatha izinto ngamawala ngase Ngikhuluma ngilalela. ngase ngimfakela ushevu manje njengoba wegula nje aze washona kungenxa yami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Long Star. Namhlanje vashela udadewethu othi unodaba afisa ukuxoxa naye. Sabona unjani? Sawubona sisi, ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani. Mina ngiyintombazanyana nje esuka ngapha eMtuba. Usuke eMtuba. Waze wayithethelela bo singakaluzi udaba. Usuyayithethelela ngathi uthi-ke na ehlisani nolaka enizongithela ngalo. Iqala phi udaba? Shuthi sasihleli nje nabangani bami siy'ncebelekele siy'phuzela. Kwase umngani wami-ke angitshela ukuthi ubone umzala wami ne-boyfriend yami and ukuma kwabo bekusolisa bebemesakujola bekungawona nje i-conversation nje yabo. Pick up i-chemistry. Uyababona phela abantu abathandanayo. Yeah. Kunjalo sisi wami. So manje-ke akhathi ekutshela wathatha lokho noma mhlampe waphinde wa-check? Ngathi-ke ngabe sesengihamba-ke ngiya kuyena-ke umfana lo. Sahlala-ke naye kwase busuku eselele ngathatha ifoni yakhe ngase ngi-check-a-ke ngithi uma ngifika nangempela hawu kuma-conversations wabo ku-WhatsApp hhayi bayajola ngempela labantu and bayalala not just ukuthi bayajola nje kuphela. And iyabonakala lento ukuthi sebeyiqhubile nje sekunesikhathi eside futhi uma ngithatha ukubheka. Wabe seke kwakhona nengane ubeseke wakhulela usisi lo. Ebeke wakhulelwa-ke vele umzala wami. Kodwa phela sasingazi ukuthi ingane kabani wayethi ya-boyfriend yakhe. Yasiphuma-ke. Oh, wayemscare. Mayesho ngingazi-ke noba wayikhipha yena noba kwaba kanjani kodwa yaphuma ingane. Kanti le ngane lena-ke mase ngibona manje kuma-conversation ngiyabona ukuthi bekweyakhe u-boyfriend lo. Manje zonke lezi ndaba uyifundulele? Yebo. Manje ulele uphuzile noma? Yebo bephuzile. Because bekuyi-weekend sithola konke lokho. Kwakuyi-weekend so nje beyiphuzele nami bengiyiphuzela nabangani bami. Ngavele ngasobha same time ngingakholwa. Manje-ke kuleso sikhathi usuyibona lezi ndaba uyamphaphamisa noma uphinisela ifoni la iphuma khona uphefumula wedwa kakhulu? Ngayibeka ifoni yakhe ngaqale ngakhala ngedwa ngingakholwa ngicabanga ukuthi kumele ngi-react kanjani ngempela kumele ngenze njani. Ngambuka ngacabanga even ukubilisa amanzi ngimshise ngawo ngoba phela manje nginomsindo ngicasukile ngidiniwe angazi ukuthi ngenze njani. Ngamyeka kodwa walala mina ngabhaqisa nje kwaze kwasekuseni. Akakubuza ukuthi yena yini? Lutho wayeleliswe komuntu ofile. Wayengezwa nokuthi khona umnyakazo wenzakala endlini. Kwathi-ke ekuseni masivuka ngimbuze hawu azethukile. Hayi kodwa nawe unesibindi. Uyalinda kuze kuse kwakufanele inkantolo ingene ngaso leso sikhathi. Angisaba kangizothina umuntu uma ngibhokela umuntu ephuzile wayengavele angibhokele ebusuku sisodwa la-ke umuntu osizwayo la ngibulali kangisaba into ey'kanjalo. Ngibona emini ngamemeza abantu. Uwumuntu onodlame yini? Uwumuntu onolaka yena. Mayiphuzile kuphela. Mayiphuzile kuphela. Okay. So-ke ekuseni-ke ngimbuze-ke aqala bengathi uyaphika bese ngiyamtshela ukuthi hhayi ubufakazi bonke senginabo asisekho isidingo sokuthi uphike. Wagcina evumile-ke ngempela ukuthi hhayi kwenzekile. Bathi how long? Uthi how long yenzeka le ndaba? Uthi sebeneminyaka nje emibili. Wena usuthandana iminyaka emingaki nomuntu wakho? Sineminyaka ewu-5 mina naye sithandana. I-relationship yakho nomzala wakho injani?
Beyi-right angifuni ukuqamba amanga. Beyi-right nje kwakungekho lutho engathi bengingasolisa ukuthi bengaze angenzi into ekanje besingaze sixabane. Ingako ngithukile ukuthi hawu umzali sengaze angenzi into sengaze kwenze kanjena. Yes. So manje-ke kwenzakalani kusumbuza ngodaba esevuma kwalandelana emva kwalokho? Ngaphuma ngahamba ngamshiya yena ngabuyela emuva ekhaya. Uma ngifika ekhaya nangempela hayi umzali ukhona. Ngifike ngimbuze naye. Aphike umzali aphike azangibize nangey'nhlamba ukuthi ngiyamsukela yabo nje yangibize nje ngey'nhlamba ey'nkuleke ngikhona ukuyibiza. Ngibe ngimtshela ukuthi hayi bobufakazi nginabo. Hayi kubonakala ukuthi umzali uyayiphika ngempela lento. Kudlule ngicabanga ukuthi kwadlula iviki kanti vele kuzoba nomcimbi ekhaya. Kwasemcimbini siyaseva-ke vele-ke abantu. Ngakubona umzala wazilungisela i-dessert lapha esayibekile esaphuthumise izinto ukudla ebantwini. Ngafika-ke mina ngangena-ke lowo moya wokungcola-ke ngafike ngamfakela ushevu-ke kwi-dessert. Nangempela ngayigada nje ukuthi ingathathwa omunye umuntu. Ima-ke i-boyfriend yakho yona uyibuzile ngalolu daba? Yebo ngayibuza. Wakhuluma? Yavuma. Umzala wakho yena wambuza ngalolu daba? Ngambuza umzala yena waphika. Wayiphika le ndaba. So wathi uqeda ngoshevu kumzala wahamba ufaka ushevu no-boyfriend? Hayi i-boyfriend angimfaki. Wamyekelani? Ukuthi ngiyamthanda. Umzala wakho yena umthanda? Ngiyamthanda naye umzala wami kodwa nje hayi into angenze yona bengingayilindele. Kulindelekile emntwini wesilisa vele ukuthi angakubetray kodwa umzala wakhe igazi lakho. So manje-ke kufikani kuwena umcimbi wena uthola i-chance yokufaka ushevu kwi-dessert? Yebo. Uyambuka uyawudla? Yebo. So wena ugida wedwa ujabula? Yebo angijabula ngithi yahamba nje. So manje u-boyfriend wakho wayichitha nomzali wakho kuphela bekho amanye abantu bentombazane abantu besifazane? Hayi awekho amanye amantombazane engawathola ngathola umzala nje. Okay mabekhona abanye nabo uzobafaka ushevu? Bese kungabonakala ngazi. Okay so manje-ke wawudla ushevu umzala wakho? Yebo wawudla. Kwathi nje intambama-ke sekuthe ukuphunguka abantu ngaqala ngambona ukuthi ngathi uyabambeka-ke manje. Qala yangishaya-ke manje i-guilt. Singabona ukuthi hayi ngeke akasekho right wagula nje ngempela into eserious. Waze waphalaza amagwebu. Waphuthunyiswa esibhedlela-ke ngebhadi kwathi endleleni zangabe safika nasesibhedlela. Washona nje kwangalelo langa endleleni. So nawe uyakhala lapho noma uyajabula? Angifuni ukuqamba amanga ngakhala ngase ngizisola ukubulala umuntu wenyito. Unyito ukubulala umuntu ungayithatha light uma usayenza wenza sokudinwa kodwa manje masowuyenzile. Esinye istory leso. Esinye istory. So manje-ke sekuneminyaka emingaki ukwenzile lokho? Sekuneminyaka emibili. Neminyaka emibili? Yebo emibili. Uzoconfessa kuba? Ngizotshela uma wami ngale story ukuthi ngicela ayongikhulumela emndenini ngoba phela manje uyangihlupha umzala. Wenzani umzala? Njalo uma kuwukuthi nje kunemicimbi ekhaya nje kwahlangana nje kwanabantu ngivele ngimbone bakithi oyami ngodonga ngibona ukuthi kubuhlungu. Edabukisa lapha ngizisole nanoma ngilala njalo uyafika emirweni lami kodwa akangenzi lutho ukuthi uvela afike nje angibuke ngobuso obudabukisayo. Manje nje kubuhlungu angisakhona ukuphila nalento. Ngoba uthi-ke na ufuna ukuconfessa kuma wakho ufisa enzeni ngalolu daba? Ahambe ukunikelela kumndeni wamzala wakho noma ahambe ukunikelela emaphoyiseni? Bengifuna nje ukuthi ngivele nje ayoshe ekhaya ukuthi kwaziwe ekhaya sekuzoba i-decision yabo ukuthi-ke bayangisa emaphoyiseni noma benza njani kodwa ngizimisele ngokuthi ngithathe i-responsibility yezenzo zami. Uma wakho umuntu onjani? Hayi uma wami uzilungele bakithi. Ulungile? Ulungile yebo. So uzokwazi ukudila nalolu daba? Angazi. After 2 years kuyenzile lento u-boyfriend uphi?
Saqhubeka-ke sathandana unyaka wawodwa. Eyi kulona omunye bese kuthanda ukuxega kona-ke. Sagcina sesihlukene ngoba ubesethole nabanye abantu futhi. So Ezinye iy'ntombi angazi noma mhlambe le kusayiyo lento le ingenzela isinyama noma kwenzakalani ngoba nje wavele wangishintshela esikhaleni umuntu. awubona ukuthi isinyama iyona i-boyfriend yakho ukuthi vele engathembekile. So bekulindelekile ukuthi aphinde angathembeki. So manje usulimaze umuntu omndeni ngomuntu ongasekho nokuba khona empilweni yakho. Hayi ngiyazisola kakhulu sisi wami, angifuni ukuqamba amanga. Ngiyazisola ngirealize late yonke lento leyo ukuthi ngamosha. Bathi-ke asimfanele uma wakho simuze ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Uma kamzala usakhona? Yebo usaphila uma kamzala. Umuntu onjani yena? Yo. Umuntu onolaka nje angangibulala. Angakubulala. Ngilindele noma yini kahle kahle. So manje after usuyikhiphile le ndaba usazoya emcimbini yasemndenini? Angiboni bangisazoya. Angeke ngisakwazi. Asimthinta uma wakhe simazisa ngalolu daba simuze ukuthi yena uzothini ngalo. Asimthinta. Usu-ready ukukhuluma noma wakho? Yebo ngi-ready. Awunakho nje uvalo bakithi? Lukhona uvalo. Hello. Sawubona mama njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Silana ngihle nendodakazi yakho kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlaleli. Okay. Okay, ngiyabonga. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila ma, kunjani? Ngiyaphila. Ma nginenkinga la ngicela ukuthi ungisize ngayo. So kunento eyenzeka ngokushona kamzala wami. Umzala wakho okay. Yebo ma, so Nkosi yami. So umzala ngathola ukuthi ubekade ejola ne-boyfriend yami le eniyaziyo-ke nani ma, njengoba wazi ukuthi wasengithembisile vele ukuthi uzongilobola. Ngase ngithola ukuthi hawu nangumzala manje selala naye. Ngenxa yokudinwa-ke nami ngokuthatha izinto ngamawala ngase Ukhuluma ngilalela. ngase ngimfakela ushevu ma, njengoba wegula nje aze washona kungenxa yami. Hayi. Indaba engaka? Kuyaxolisa ma. Hayi wazi wangithela ngehlazo ngane yami. Into ezothiwani? Khona Ngingaqondi. njengoba usungitshela manje naze songitshela esashona umuntu yini ezolungiswa manje kuzolungiswana. Ongayikhuluma ingane le ndaba engakashoni. Ngangeke ngikwazi. Ungakambulala ungakasithatha isinqumo sokumbulala. Ususho manje sokwambulala umuntu. Ngenxa yendoda nje. Ngiyaxolisa ma. Into ebengicela ukuthi manje ufuna mina ngenze njani ngingenaphi nje kulonto ngoba awuzange uze kumina ngesikhathi indaba uyithola yokuthi bayalala-ke nalelo soka lakho. Usungitshela manje sokuthi sowabulala umuntu sakhala thina samangala sadabuka somndeni kanti uthunjona uyazi ukuthi wena umbulele. Ngiyaxolisa ma, into ebengicela ukuthi ungenzele yona ukuthi ungitshelele abantu bomndeni ukuthi kwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo bese-ke sekuba yibona ababonayo ukuthi benza njani. Ngiyacela ma, sengikhathele manje ngiyambona njalo. Ngizobaqala ngibathini ngempela wangifaka ehlazweni lakho olenze wedwa manje sowufuna ngingene nami. Ufuna ngibaqale ngibathini abantu bomndeni ngizoyiphendula ngithini leyo nto.
Ngizobe ngikhona nami mama benemibuzo ngizobe ngiyiphendulela kodwa ngiyacela. Ucabanga wena masihlanganisa umndeni siwutshela le ndaba enkulu kangaka uyophuma ngomnyango nje sobe singene ngawe niyokwazi ukuphuma. Noma ngenzakalani ma ngi-ready noma ngathiwa yini. Ukephi la ukhona? Ngikwi-Black Life TV ma. Oh okay kulungile ngiyeza lapho. Ngifuna ukukhuluma nawe umlomo nomlomo ngiyeza uba ngifone. Alright. Uzizwa unjani? Ngesaba ngethukile. Kodwa nginakho ukukhuleka okuncane sekukhona sengike ngakhuluma naye ngalolu daba sekukhona owaziyo. But uyamuzwa ngithi uma wakho ubuza umbuzo valid ukuthi-ke na usungaze ubulala umuntu ngenxa yendoda. Yebo. Njengoba ngisho nje ukuthi ngathatha ngamawala nami ngenza nje izinto ngokudima. Uthini-ke komunye umuntu-ke wesifazane ohleli lapha osanda ukuthola ukuthi-ke umuntu wakhe uyaphinga or akayiphethe kahle uthandana nomuntu close nawo umngani and usecabanga ukwenza into engacacile, ungathini kuyena? Ngathi akamshiye lo muntu wesilisa aphume kuyena naloyo muntu futhi a-close naye amkhathe off ukuyomsiza for ipeace yakhe. Yiloko nto ngingamsiza angalwisi muntu angaxabani namuntu aphume nje aphume kubona bobabili. Because uyabona nawe ukuthi-ke ngabe ukhululekile right now. Yebo. Manje ngangivele ngaphuma kubona. Because akumnandi ukuthi-ke usemcimbini wena ubona umuntu osashona abanye abamboni. Sengivele nje ngiyabikelwa uma kuyokhulunywa nje indaba ukuthi kuzoba nomcimbi ngiyabikelwa nanoma ngiyolala ngiyazi insuku zonke uzofika. Manje uthula akasho lutho? Akasho lutho ufika ngibuke nje and uyangisinda. Uyakusinda. Yo. Ayi nayizela-ke babukela ukuthi-ke na ngisho nalo muntu ayethi umbulalela yena usehambile abasekho ndawonye okusho ukuthi yena usesele necala yena lo ayethuke nozama umkhombisa uthando olukhulu akasekho useqhubele nempilo. Awusho-ke umuntu wakho i-boyfriend yakho iyazi ukuthi yena waqhelisa umzala wakho? Ayazi ngayitshele. So manje ima izothola ukuthi kwenzeka into enje anginendaba-ke naye umuntu okugcina nje ngimcabanga emqondweni wami noma ngathola anginandaba ngempela. Yo umjolo uzonenzisa-ke na izinto engacacile kodwa-ke siwu-Black Life sithi nawe uma unaso esakho isitori or unemfihlo efihlile ozohlala naso usitshele sibone ukuthi ngesikwazi ukuxazulula. Asithembe ukuthi uma wakho uzokwazi ukuthi amsize akwazi ukuthola inhlambuluko ageze akwazi naye ukuthi-ke na aqhubeke nempilo yakhe. Siyabonga kakhulu kwesiwu-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Nginithanda kakhulu.